Yebo khona imali ngiyitholile. Into eyenzakalile iyayikhipha imali. Right. Manje ufica imali igcwele endlini. Angithi nendawo yayo. Oh, Mawuvuka ekseni nansi imali. Ihlala njengokuthi ihlale lapha nje. Noma uyakhela into kwenzakalani? Mina umthetho ababenginikeze wona kuba neglass. Uyahlahleli yabona into engathi iglass lefaka ofish. Ngathola yona ke mina. Kodwa ngithi akunamanzi ngaphahlala lapha yana and then into ebalekile nje ahlahla ukuthi ulale nayo kuphela. Imali ke ifica phela. Fica khona lapha na kuleya glass. Kufanele uthathe imali wena. Thatha imali kuphela. Manje Sumalini ke leso? Mina bathini bafuna 30 kodwa ngokuthini kule mali engangiboleka African Bank kusamele ngenze passport ngenzeni ngisho nje lesi sithwalo sonke sangithatha u50 nokugibela. But inyanga yathi ufuna u30. Inyanga yafuna 30. Manje ke into eyenza ukuthi nginibhalele nginenkinga ngidinga usizo. Angisayifuni lento. Angisayifuni sidalo manje. Izathu ziningi. Kodwa angazi noma ezinye ngayichaza yini. Ayizichaza mfethu ukuze nomuntu phela mayibuka lapha ekhaya akwazi ukusizaphi. Yabo uzofihla izinto kuzoba nzima ukuthola usizo. Okay. But lapha into eyenzakalile kuthe ngoSeptember mina bengazi ukuthi lento iyalamba babengangitshena. Okay, qala washona umntana wami uqala. uThembelihle Ntombazana yashona. Mva lokho kahlahle lento iyayidlela yona lapha ithanda khona. Ngoba ngikhuluma nawe ngoba nje kade nginibhalela. Ngina 2 weeks ngibuye kwangcwaba umama ekhaya. Yabo uthi ngiqilazekile. Futhi ahlahle la emqondweni wami. Ayisekho into esebenzayo kahlahle mawuthi uyabheka. uFebruary okay kulahleke lo mama ebengimthanda. Alright. Lento ilidela eyintweni eziningi mangathi ngiyabheka sebebangaka abantu engibaluzile kulonyaka u2025 bawu3. 4 ngengane encane. 4 ngengane encane. Ngiyalidinga usizo ukuthi Bukelwe Perfect TV lapha emakhaya nganimukela igama nguShepherd Mxoliso waManqele ngisuka ngapha ahlabisa empembeni. Njengoba ngazi ngihlezi nginitshena ngithi iviki neviki ibhekele ibheke simphathele indawo ezahlukahlukene ezithinta imphefumulo yabantu ezithinta impilo zenu lapha emakhaya. Namhlanje ngithi ngiphethe umduo die bathi umduduzi Shabalala ngisho lo weKaizer Chiefs. Nangu mfoka Mshengu la simphethe isitori esibhlungu esamenzakalela. Siyazi singabantu abamnyama sidila nezinto eziningi kodwa ezinye singayinaki. Isibonelo nje thina sazi na ukuthi yini depression. Depression vele sithi thina ayikho lonto izifo zabantu abelungu. Kodwa uzobona namhlanje ukuthi umfowethu kahle kahle ubedinga usizo ngokunganaki kwethu ndlamnyama waqhubeka nempilo kanti uyayilimaza kakhulu. Asishonele endabeni. Mfoka Mshengu angimukele mfethu kwiPerfect TV. Ngibonga isikhathi sakho ukuthi nje uzosivakashela ube nanabo ababukeli bePerfect TV. Ngiyabonga kakhulu bhuti ukuthi ungimukele. Mfethu sengishilo ukuthi ngikhuluma nomduduze bathi umduo die. Why for me? Umduduzi Shabalala ubani udabukaphi? Umduduzi Shabalala udabuka eFriday ngisuka ekhaya kuse Friday. Kodwa ngokomsebenzi ngisebenzela ngapha eGauteng eGoli. Ukuphi lapha neFriday? Ngisemondlo. Ubuyi ko striker nawe lapha usakhe nogesi. Hayi. Siyebe se Friday alifakwa lapha. Alutha ngaze angeke lapha. Mfethu usibhalele. Wathi mfowethu Manqele ngicela usizo. Kuyonakala kakhulu. Ziningi nezinto ezinisudlule kuzo mhlawumbe umunye ongathatha ama notes athola isifundo. Mfowethu abafethu ngicela nje usithathe usibeke ukuthi
kwenzakalani mfethu okwenzakalani? Iwebhodi yabona njengoba nginibhalele mina nginibhalele ngoba sengibona ukuthi kusale kancane ukuthi ngithathe impilo yami ngicommit suicide. Yizwa ake ngithathe nje ngikubeke iwebhodi. Kunomuntu wesifazane ebengithandana naye siqale ukuthandana ngo-2011 besineminyaka naye, kodwa ke wangishiya emhlabeni ngoFebruary ngi-6 ngize ngikhohlwe leyo date. February mo. uFebruary kulonyaka mfowethu. Oh Yeah, kwakuyizi-6 futhi ngoba kwakuyizi-6 kwakuyibirthday yakhe futhi. Kahle washona ngosuku azalwa ngalo. Okay, mina ngase ngiyaphazamiseka kwebhuti. kwenzakalani? Wadutshulwa kwenzakalani? Waye pregnant. Yebo. Umntwana wami. Maye pregnant umntwana wami bekateta esibhedlela eThembiso. Kwalahleka yena, yazi webhuti mangitshela nje into ethe ukujula kancane. Ngabizwa ngo9 esibhedlela ekseni. Kwathiwa angisayini ukuthi aye theater. Emva kwalokho kwathi ngabo 11 ngathola i-call ukuthi okay umntwana ku right yonke into. Then sahamba isikhathi cishe in an hour kwashona umntwana kuqala. Oh. Umfana phela lo esikhuluma ngaye. Lo shonile. And vele bengithanda ukuthi ngibe nomntwana umfana. Yeah. Kwathi emva kwama-awambalwa futhi kwashona umama wakhe. Shuthi sengilahlekelwe Abantu abawu-2 osukwini. ngosuku olulodwa ngamahora amancane. Yabona. Okay, emva kwalokho bese ngiyaphazamiseka mfowethu. Sela esibhedlela ngiyaxolisa. Alright. Uyathola ukuthi yini inkinga kuthiwa kwenzakaleni? Inkinga ngitholi kahle. Kodwa into eyenzakalayo ukuthi ngathi uma ngabe ngifike esibhedlela bengichazela kwathi umama bekanenkinga ye-pneumonia kanjani. Kodwa ngokuthini khona lesimo lesi sokuthi ube traumatized. Leso simo leso uma ufika okay ubuso wazi usokwenzakaleni. Uma ufika ufuna ukunderstand ukuthi kwenzakaleni. Thiwahlala phansi. Ngisami ngikhumbula nalowo sister. Nalowo dokotela bathi okay hlala phansi. Sizokwazi ukuthi sichazele kahle ukuthi kwenzakala. Sengiyazi kodwa sengifuna ukwazi kahle ukuthi in details ukuthi kahle yini eyenzakalile gospel. Ngiyasithemba isibhedlela, I trust isibhedlela. And laba bantu laba ifamily yami mos. Bengazi ukuthi okay nomuntu wesifazane engimthandayo ongakaze angichithela engakaze ngamchithela. Yabo. And expecting umntwana. Should bengizama ukukhanda umndeni. Yabona. Yes, kwenzeka kanjalo ke. And then ukusuka lapho webhuti into eyagcina noma eyenza ukuthi ngicine nginibhalela ukuthi angikho right. Emva kwalokho ngagcina ngene etshwaleni. Yebo utshwala bengiphuza. Kodwa ngagcina ngena deep. Bengiphuza ngama weekend. Emva kwalokho umqondo wami waphazamiseka kusukela ngalolu suku. Shothi usi-alcohol addict. Kunjalo. Ubuphuza ama-weekend wena moyi relaxed. Kodwa manje bese kwenzakalani? Njalo noma uthola isikhathi uma uthola lowo madlala. Yazi webhuti unamagama mina angiphazamisa. Ukufika esibhedlela kuthiwe mangibuza ukuthi uphi lo muntu engimthandayo. Anginami ngangidekile ngase ngitsheniwe ukuthi ushoniwe. Yes. Kwathiwa basemoshali boyi2 yasesibhedlela eThembiso. Ngaphazamiseka kusuka lapho. Okay. Leyo kuphuza ke futhi ithi ngichazele. Yebo. Ngicabanga ukuthi iyona into eyenza ukuthi ngicine nginibhayela kakhulu. Ukuphuza kwami ngoba bese ngichazile ukuthi okay bengiphuza ngama weekend. Ngicine ngiphuza usuku nosuku. Namanje ngiphuza usuku nosuku. Leyo nto leyo yabona inkinga iqala kancane ephambili. Ukuphuza kwami usuku nosuku. Yebo ngiyasebenza angali. Sekwenza ukuthi manje ibudget yami kuyimali angisakhoni kahle. Then kwenzakalani
gcina ngena komashonisa. Kumanje ngoba ngikhuluma nawe nginomashonisa mhlawumbe abo-8 engibakweletayo. Ngiyakuzwa mfana Shabalala luselapho. Work performance ayiphazamiseki emsebenzini ngiyaphazamiseka kakhulu ngoba phela ufike uphuzile manje. Kunama yini lethi bayibiza ngani lento le. Ufuna ukuprepare lesson plan. lesson plan. Prepare kanjani uphuzile? Ukuprepare ke akungihlukumezi kakhulu ngoba ngine experience emsebenzini. Into ifundisa unyaka nonyaka. Into engiphazamisayo ngiphazanyiswa yileyo ukuthi emsebenzini ngumuntu ongena mhlambe ngo2 3 ngoba ngisebenza as lecture ngiya ngesikhathi seclass. Kodwa ke uma ngivuka ekseni napho utshwala phela. Na inkinga phela. Kumele ngiphuze futhi ngivuka nginani nepapalasi. Ngiphazamiseka nje kanjalo emsebenzini. Nabafundi phela bazogcina bengakuthathi serious. Uthi nangu Shabalala siyazi uphuzile lo ya. Phela noma ukufika udiyazela. Yeah. Phela utshwala ngisho ngashaya ibhiya yodwa njenganangu nje ubhude wehleli lapha. Uzofika iphunga lapha. Izofika khona uqinisile kangangokuba kodwa abanye abantu ngeke ngithi emhlabeni bonke abantu bayabheda. Yes. Kodwa kunabantu abanabo ubuntu. Kangangokuba mina ngachaza nje ukuthi umphathi wami uyasazi isimo. Abantu engisebenza nabo bayasazi isimo engidlula kuso. Umphathi wami into ayigcizelela ukuthi okay, ngicela ukuthi ungalofu. Ngiyakwazi ukusebenza kahle. Abantwana bayaphasa. Yes. Ngiyakudinga kakhulu. So kodwa ngicela ukuthi ungalofi. Okay, sengiyakhona ukuya kodwa umsebenzi uyahlonishwa. Angeke ngize ngiye ngidakiwe. Kodwa utshwala bona buzobe bunuka. Mhlambe ngofake lawo maholes. Wasuka ke lapho bhuti. Angithi besekulenda. Wele ke manje. Okay, uselapho. Ngiyaxolisa. Ngifuna umbuye sithathe step by step, angifuni sijabuye iqeda. Okay. Mina ngiphazamisa manje. Ngoba usho ukuthi nenkinga ngatshwala. Siyazi thina sisichazile isitori sakho, akuyona inkinga ngatshwala. Inkinga iqala emuva. Yebo. Ulimele emqondweni. Yebo. Yes. 2 sengena nawo akho edit manje ngasikubalekela lokho. Yebo kunjalo. Njengobuzela ekhaya. Mangingakhona umuntu obukayo lapha ekhaya ofuna ukufaka isandla ukushabalala. O mangingakhona irehab thizeni ungayithatha o psychologist lapha ebukayo ethi izokuhambisa ama lesson for mahala. Into ekanjalo ungayenza. Yazi okwamanje webhuti umqondo wami udidekile ngalendlela ukuthi mina angiboni ukuthi ngakhona ukuthi ngithathe noma psychologist noma yini. Cabanga ukuthi into ebalekile kumele ngiqale ngimukele kuqala mina ukuthi umuntu wami uhambile emhlabeni. Yes. Ngoba umuntu ozongitshena angiduduza abaningi bengiduduza. Nasemndenini bangiduduzile. Lo muntu oneminyaka eminingi ngithandana naye. Kube buhlungu kodwa ke imizwa ayifani. Mangithi imizwa ayifani. Ukhona umuntu wesilisa ongadlulela umuntu osifazane ashesha amukele. Mina kimi kwabanzima kakhulu namanje akakadluli. So psychologist mhlambe engakumukela futhi ngamukela i-social worker. I-social worker. Yebo. Okay. Shuthi niyezwa lapho mbukele ekhaya. Mawukhona i-social worker oyaziyo oyi-social worker uyayibuka le show. Ngiyacela kakhulu ngingenelele size umfoko kaShabalala impilo yakhe iqhubeke bese simene. Into enhle kakhulu akalimali kakhulu umsebenzi usekhona. Siyazi ke isimo esiphila kuso manje sibonge no principal bathi ubani nimbiza ngoba uprincipal nalapha ecollege ubani kuno supervisor kunedini kodwa ke nje lo esitila ngaye sikhuluma ngoprincipal street. Principal sibonge nje ukuthi bafethu angenelele amsupport umfowethu ngoba uya understand isimo sakhe umsebenzi muhle bafethu asiqhubeke nendaba yethu bazibe ngithethisa. Obashonisa manje usuthi uhola vele iphinde iphume le mali. Iphinde wafuna ukukhokhela umashonisa. Cha iye khona yabona uma usebenzisa nje inakhonjana nje une app cha uyayibona ingenile abagrouping kodwa le iya le
uthola ukuthi mhlambe yabona nje mina ngokwami Yeah. ngosuku mangiholile thothi mhlambe ngisele no 600 Awu. bengiholile leso sikhathi sele 600 enyali bese ke buti uma ngaqhubeka nodaba lami into engihlukumeze kakhulu ngiyakubona lokho kuhamba kamama okay into yagcina ingihlukumeza ke ngagcina ke buti sengihamba sengiya eAfrican Bank ngiyofuna iloan sengithatha isinqumo sokuthwala ngokuthini khona umuntu ongibonisile ngeke kodwa ngize ngilifake igama lakhe ukuthi okay eMalawi kunomuntu ososo endaweni ekasoso sengifuna ukuyothatha lento phela manje akusaphileki Qeda ikweneto. qeda ikweleti nokuthi ngiphile phela ngikwazi ukuthenga utshwala usuku nosuku ngiyenze nini le nto leyo ngiyenze ngoJune Wena bhuti ufuna ukuthwalela utshwala. sengikwenzile Hey. Wawufuna uthwalela utshwala. cha akusibona utshwala kuphela kodwa ukuthi nje Nomashonisa awungenayo kahle into etheni umashonisa ninotshwala. Hayi mhlawumbe ufuna wakhe indlu just nje obo nawe ungakwazi ukucabanga straight kodwa ngiunderstand. yeah nokuthini yonke into esidinga imali ngiyaphuza phela usuku nosuku Yes. ngiyabhema usuku nosuku Aba bantu bakonetayo. nabo abantu engibakweletayo yayibona leyo mpilo leyo Lo muntu emsebenzini kumele ugibele futhi Yo, transport man udle lapha. eyibo Umuntu lo nowalana noma wangale koMalawi noma lo okutshena ngeMalawi. wala Wayithatha nina lento. indlela yazi asho ngakhona uthi nayo befuna ukuya khona kodwa ushawa imali kodwa mina ngokuthini ngine option yokuthi ngakhona ukuthola iloan ngiye mina kwase khamba mina qala ke Ukhola umuntu ongayanga nawe lapha. ayo Influence kodwa qhubeka futhi umntana. Uyithatha iloni hey bayitha banginika webhodi yamalini. banginikeza 100 100. 100,000 then ngaya cha webhodi ke sesiqala ukujula ke manje Yeah. lento nje lele yenza ukuthi ngicine nginibhalela kakhulu okay mabe nginikeza le 100 okay kube writing ngenze ngihambe ngenze passport yonke into ngihambe ngiye khona cha ngiyithole lento webhodi bangabe ngiyithola lento le okay kube right Cha, ungasrope mfoka shabalala. Ungasrope musukujaha. usale kuphi bhuti Sale ukuthi kufika kwenzakalani lapha bathini nguwe. cha webhodi uma ngabe ngifika lapha yana mina okay ngafika nje ngahlala cishe insuku ezu3 usuku lokuqala ngafika baningi abantu abakhona lapha ya ngiyakususa elayinini ngosuku lesibili ngangena leyandluke leyana webhodi ke iyasabeka ngifuna uqamba manga inezinto eziningi le ngangene kuyo okay uma ngabe ngena okay bachazeke sihlukene ithwalo mfethu ayifani yes mabichaza and then iba nakwenjana bayichaze nje ziningi kodwa angazi uma ngichazele zona noma ngiqhubeke ngalese Hayi sami bachazele. okay Ngoba bebuka ngedatha labo bachazele labo. esokuqala ngasaba Esiphi leso? ilesokuthi balande kube khona inkukhu bese befaka umbili wazi umbili lo okusho ukuthi uma iqala lenkukhu icosha uma icoshe mhlambe umbila o4 uzophila u4 years ngasaba ke leso ngithini uma engacosha wodwa shothi ngizophila unyaka oyi1 yebo Uzoyidlili life. okay ngasaba leso esesibili kwaba isenyoka isenyoka umthetho wakho ngithi bachazela umthetho wakho lesi sibili iso lesengasithatha Senyoka. yebo Tasithini umthetho yakho? umthetho wakhona kumele ulale nayo mulala nayo angeke usaba ngeke usakhona ukuthi ulale nomuntu wesifazane asinayo iminyaka ukuthi uzophila iminyaka engakanani kodwa mina okungihlukumezile webhuti ukuthi
Cha, ngiselapha bakunika sinyoka usibone. Cha. Abakunikeze sinjalo. Uthi Indlela inyoka. wenzeka ngakhona kahle lesithwalo siyakhandwa. Wena mawusuka lapha ya usungaphethe lutho. Uzoyithola endlini mangabe ufika. Bakutshena futhi ukuthi okay mhlawumbe ngenzeka ukuthi uyakubuza ukuthi okay mhlawumbe unayo wardrobe noma yini noma kanjani yebo kunjalo uyithola endlini. Manje ukuzulale naye iyashintsha ibe mhlawumbe ikhetha yomuntu noma nje inyoka. Iyo nje. Unesibindi shabala. Kodwa ke isokuyincane. Kodwa nje emva kweinyangana iyakhula manje ngoba nje nginibhalelile kusho ukuthi phela emva kweminyaka izobe isinkulu lento le. Yes. Iyakhula bese ke okunye bhuti okungihlukumezayo ukuthi mangisakhuluma ngaso lesi sithwalo leso angazi uma ubufuna ukwazi nesinye engasinqaba futhi naso kodwa ngicela siqale ngale. Ya uyichaze zonke ungashilula. Okay lesi siyanxaka Lesenyoka. Ayisiyanxaka Kanjani? Yebo khona imali ngiyitholile. Into eyenzakalile yayikhipha imali. Right. Manje ufica imali igcwele endlini. Angithi nendawo yayo. Oh, Mawuvuka ekseni nansi imali. Ihlala njengokuthi ihlale lapha nje. Noma uyakhela into kwenzakalani? Mina umthetho ababenginikeze wona kuba neglass. Uyahlahleli yabona into engathi iglass lefaka ofish. Ngathola yona ke mina. Kodwa ngithi akunamanzi ngaphathla lapha yana and then into ebalekile nje ahlahla ukuthi ulale nayo kuphela. Imali ke ifica phela. Fica khona lapha na kuleya class. Kufanele uthathe imali wena. Thatha imali kuphela. Manje Sumalini ke leso? mina bathini bafuna 30. Kodwa ngokuthini kule mali engangiboleka African Bank kusamele ngenze ipassport ngenzeni ngasho nje lesi sithwalo sonke sangithatha u50 nokugibela. But inyanga yathi ufuna u30. Inyanga yafuna 30. Manje ke into eyenza ukuthi nginibhalele nginenkinga ngidinga usizo. Angisayifuni lento. Angisayifuni sidalo manje. Izathu ziningi kodwa angazi noma ezinye ngayichaza yini. Ayizichaza mfethu ukuze nomuntu phela mayibuka lapha ekhaya akwazi ukusiza athi ukusizaphi. Yabo uzofihla izinto kuzoba nzima ukuthola usizo. Okay, but lapha into eyenzakalile kuthe ngoSeptember mina bengazi ukuthi lento iyalamba babengangitshena. Okay, qala washona umntana wami uqala uThembelihle Nkambazana yashona. Mva lokho kahlahle lento iyayidlela yona lapha ithanda khona. Ngoba ngikhuluma nawe ngoba nje kade nginibhalela ngina 2 weeks ngibuye kongcwaba umama ekhaya. Yabo uthi ngiqilazekile. Futhi ahlahle la emqondweni wami. Ayisekho into esebenzayo kahlahle mawuthi uyabheka. uFebruary ukhekilahleke lo mama ebengimthanda. Alright. Lento ilidela eyintweni eziningi mangathi ngiyabheka sebebangaka abantu engibaluzile kulonyaka u2025 bawu3. 4 ngengane encane. 4 ngengane encane. Ngiyadinga usizo ukuthi umuntu ongakwazi ukuthi mhlawumbe angisize ngisikhansele lesi sithwalo. Ekhaya bayazi ukuthi wena ubulala umama. Abazi. Iyafihla lento le. Ngoba phela mfowethu ungangibona nje ukuthi mhlambe ngubhuti wakho. Ngibone ngithenga imoto BMW ngenzani. Kodwa ngeke ngize ngitshene ukuthi yini into engiyenzile. Wena sinto silandile isithwalo lesi ikona izinto osozenzile obonayo ukuthi wenzeni ngale mali wena. Ikhona ngikwenzile umfowethu oqala nje ngakwenza kunomfowethu omncane
obefunda eTUT eTshwane enesikweletu. Yeah, waphazanyiswa NSFAS enesikweletu ngamkhokhela usegraduateile. Okwesibili ngakha indlu yami bengenayo indlu mfethu. Bengihlalela nje kwagogo ekhaya. Okay, ngakha indlu, ngakha u4 room ne-bathroom, yonke into negarage. Okay, emva kwalokho kunendlu kagogo nomkhulu ngayirenovate. Ngakwenza lokho. Yabona ukuthi ngesikhathi esincane kanjani kodwa ngikhonile ukwenza lezo zinto. Manje ngiyalimala manje. Shothi wena from February kuze kube okay, I know from September kuze kube manje akekho umuntu esifazana owalala naye ngaphandle kwenyoka. Lutho. Awumazi umuntu esifazana enqono. Lokho engathatha le yanto mfethu umgomo wakhona. Awuvakashelwe endlini. Usho endlini yami. Because phela khona lento. Yafihlwa. Oh, yafihlwa. Yafihlwa baba. Yafihlwa. Angani yazi kufana nani webhodi. Kungenzeka ihambe la ithi iyedlalela yona. Wena ngeke uyibone. Mina ngiyibone. Angithi iqondene nami lento. Ngeke uzozuyibone wena. Kahle hle. Ngeke uzozuyibone ngoba iqondene nami phela. Manje imbandela engekho. Imbandela ukuthi ungalali nomuntu wesifazane. Nakho ukuthi lokho egazi abakuchazanga. Imbandela eyikhona webhodi angithi nje yabona nje ngoba ngisho ukuthi uma uyithatha yabona nje ngoba mina ngiwumuntu wesilisa vele ngizothola eyomuntu esifazane. Yes, cha lapho nje uyatshena ukuthi awusahlangani nomuntu wesifazane. Lokho egazi uthi idla abantu ke sekuqhamukapi. Sekuqhama ukuthini izodlana iyalamba phela. Ibidlana olalong. Yabona ke lapho webhuti angazi anginalo ulwazi kodwa yona iyadla. Ingakho ngithi mhlawumbe into esuke ikhandiwe noma kanjani yabona ukuthi ibidlani before akunalo ulwazi la khona. Moyinika inkukhu mhlawumbe ezoyeka ukudla abantu. Kodwa manje webhuti ke uzoyinika kanjani inkukhu ekubeni lo muntu oyithathe kuye engatshelanga ukuthi uyinika inkukhu. Nakho abantu futhi ifuna ukusagazana. Yo into mina yenza ukuthi ngimbalele ukuthi sengilahlekelwe kahle empilweni ngibona ngathi sengilahlekelwe yikho konke kahle hle ngidinga usizo nje. Ukubuza mfethu. Unga-offendeki. Uyachama yini? Mawulele nawe nje. Awusabi lutho. Noma uswajwayela. Ngisaqala bhuti kwakunzima. Inkinga ngazi ukuthi ke ababukeli bazoyithatha kanjani kodwa cha uchama ngechama iyashisa le nto leya. Le nyoka iyashisa cha uchama ngechama. Nawu usa-enjoy. Yebo kunjalo. Ake ngikhulume nje iqiniso ukuze ngizoshola usizo. Yebo ngiya-enjoy. Kodwa ngezinto ke imphumela egcineni ukulahlekelwa abantu abasondelene nami. Uku-enjoya nge-enjoya futhi. Kodwa okunye mhlambe engachaza ukuthi kwesisikhathi angithi mawuyindoda uyavukelwa. Inkinga kumele kube yiyo efuna wena. Uma ngathiwa ngiyavukelwa manje kodwa yona ayikho kuleyo nto le nayo inkinga. Akekho futhi nomuntu osifazane ngizokhona ukuthi ngithole. Yiyo okumele ulinde yona. Melinde yona. Yes. So njengamanje udinga usizo lokuthi get rid of le nyoka. Get rid of le nyoka. Bese okunye bengifisa ngathi uma kwenzeka ngingathola ithuba lokuxolisa abafowethu ngibatshela iqiniso ukuthi umama uhambeka ngenxa yami. Ngikufisa lokho. Ngoba nami moya wami angikhuleki angilali.
enza ukuthi ngilale ukuthi phuza utshwala ngidakwe ngilale phela buhlungu ngoba abafowethu abazi ukuthi bawenze yonke lento abazi into abayaziyo bazi ukuthi ngoba phela babona ngakha ngenza izinto into abayaziyo ngabatshete ngangibhejile lunch time ngawina yikho abakwazi kodwa kubuhlungu ngoba qiniso ngiyafuna ukulikhuluma manje ingakho ke ngibhalele mfowethu kodwa nje into engicela ngisiza ngayo kakhulu uma ngaba khona umuntu ongakwazi ukuthi angisusele isithwalo mhlawumbe manje inayo indlela ukuthi mhlawumbe ningisiza ukuthi kwazi ukukhuluma nabafowethu ngixolise ngoba kunzima ukubaqonda nje akuphi ahlala ekhaya noma lapha eGoli abawu2 bahlala ngapha eGoli omunye useJimmiston omunye useDenver bese kuba abawu2 ekhaya abafunda isikole basafunda laba abanye abawu2 bakhona la bakhona ngapha useJimmiston nokuphi eDenver khona useJimmiston khona useDenver no singayenza iplan sihlangane nabo noma nami ngifuna ukukhipha lento ngaphakathi kodwa ngaphambi kokuthi ngiyikhiphe bengifisa ukuthi ngiqale ngizikhiphe lesithwalo lesi sengikhathele ngisakhona singahlangana nabo kwinkinga lokho but manje sizozama ngiyazi bajwayele futhi ukufona abantu abalapha wena umuntu oqala ufona khona mfethu kanje bemxophile la nomfazi womuntu bamsiza excuse siyacela mawukuthi umelaphi wendabuko njengamanje lensizwe yasho ukuthi iphandla ayinamali but ifuna usizo nawe uyibonakalisa amandla akho siyazi kwabanye igama labalaphi lendabuko lilahlekile i-credibility ngokuthi khona abascam abantu mongasiza le ndoda sithi nje lenyoka le ayihambe lesithwalo esiphume cause manje sesa-destroy emndenini bekumnandi sasiqala ikwazile ukukhokhela umashonisa iyaphuza usuku nosuku namanje kodwa ekugcineni kuyimanje awazi ukuthi mhlawumbe uyothatha abakusasa ilokho-ke okungithusayo ukuthi kwenzakalani angazi-ke kodwa ukuthi abelaphi bendabuko le mali le ngoba ngiyithola ngale ndlela bawukhona bangisize ngoba phela kumele ngibhadale kumlaphi wendabuko hayi no imali ikhona futhi ikhona imali akwenkinga lokho bafethu ngoba sisazoba no part 2 la sizohlangana khona nobhuti bakamduduzi ezoconfessa lento le ngiyacela abalaphi bendabuko bafethu sicela abalaphi bendabuko thina sizohamba sohlangana nobhuti bakashabalala and then ushilo wathi social worker futhi nabe edinga ngiyacela kakhulu bafethu uyabona nje ubhuti osemncane umuntu omnyama ozama impilo na siyazi masamba siyaqhuzuka lapho nabo sithathe nezindlela ezwrong asingamhluleli kodwa nje asimnike usizo kwamanje mfethu mhlawumbe wakho ukugcina before sivala ngicela ukuthi ama students wami azobona le video ngisacela angangijudge nami ngichazile inkinga it was not my intention ukuthi kube kanje ikakhulukazi ama students wami ngicela angangijudge ngento eyenzakalayo ngicela mhlambe nama neighbors abomakhelwane or ifamily ozoyibona ngicela angangijudge ngoba ngizamile ukuchaza ukuthi konke kuqale kanjani ukuze ngifinyelele kulesimo lesi ilokho nje amagama amugcina mfowethu nangu umfana omncane usuke ekhaya umuntu wesifazane usuke ekhaya ayihlangana izinto zakhe eThekwini eGoli eCape Town eNorth West usecabanga ukuthatha lento uyeza kuthiwa kuyaphileka nalento and uyababona abantu abayithathile kuyaphila impilo imnandi ungathini kulowo muntu lo osacabanga ukuthatha lento try namngozi mina engakusho ukuthi uma kuthiwa ayinabungozi akusilona iqiniso lelo akusilona iqiniso ngoba lento lena nje inabo ubungozi uma uyacabanga kahlahla nje cela nje ukubonisa umuntu osacabanga ukuthi athathe lento ukuthi ngiyacela ukuthi ungayithathe okuqala nje
iqale isimushelile nje idlozi nje oqala ngoba phela shothi wena idlozi awuhlasebenzisa sikumushile oqala okwesibili izodla emndenini wakho manje lento yazi buhlungu mfowethu yazi buhlungu kakhulu ngicela nje mina ukuthi umuntu ocabangayo ukuthi ayoyithatha ungayithathi lento ngoba uma ngabe uyithatha ezinye izinto abakutsheni zona bese kwenzeka sekuyithathile kanti nokuthini futhi imali yomncola ngcono uma uphile uhlupheka ngikhumbula ingoma kaShongwe Shongwe ngikhuphuka ethi ngcono ngimane ngihlale nginje kunokuthi ngiphile nginyembisi so nje wena imali onayo kodwa ujabule injabula yikho awulali ebusuku manje kuyafana yazi injabulo webhodi ukuthi ujabule noma ngathi une 10 rand ukujabula nje into nje ngesilungu bathi happiness kodwa ukuba nemali kodwa ujabulile akuyenzi sense ungcono manje uhluphe ungabi nalutho kodwa ujabule yibona lento le yes bafethu ngicabanga uyithatha nje angalingi isidalo bafethu sekhulumile mfowashabalala sicela usizo upart 1 wethu lo upart 2 wethu sisazowenza njengoba besho ukuthi uyafuna ukubonisana nabafowabo kuhlalwe phansi ukukhulunywe akazi ba usimukela kanjani sacela nayo inamba ikhona iPerfect TV kulaba abaserious abafuna ukunika ubhuti usizo ngaba ngathiwa yelani lezi zinto zonke ayibalulile uyabona insizwe ibhene nenkinga zami February idlulele ifamily yayo uma wengane lengane manje 2 weeks back ade idlulele uma wayo ngoSeptember adlulele ingane yayo enye uThembelihle so asenkingeni bafethu i-depression zonke lezi zifo lezi nje uyabona ukuthi kumphethe kahle alcohol addict psychological akekho right sicela nena kakhulu abalaphi bendabuko sicela ukulahla lesithwalo lesi siyabonga ukuthi sinike indlela lapho mbukeli like usubscribe iPerfect TV until this time away